kanjalo futhi nakubantu abasezweni abayingcolisayo lithi iBhayibheli abayingcolisi njalo. So ke uma umuntu engafuni ukulungisa indlela zakhe isikhathi sokuthi aqhubekele nje njalo ebubini. Uthola ukuthi umuntu last year mhlawumbe ubebhema ugwayi inhlobo yodwa kagwayi mhlawumbe ebhema insango kuphela. Uthola ukuthi this year usezobhema konke necocaine usezobhema konke zonke nje izinto ezibhenywayo okade engaphuzi last year ubebhema kuphela useyaphuza kulonyaka. So ke abantu bayangukuya baba wesi esikhundleni sokuthi babe ngcono. Umuntu uma engafuni ukuza kuJesu uya ngokuya abe wesi ebubini. So ke njengamanje isikhathi salokho so ke i-decision yomuntu nomuntu ukuthi yena ufuna ukuba kuleli qembu elingcwelisa njalo noma ufuna ukuba kuleli qembu elizingcolisa njalo. Ojwayele khona into ebhaliwe kwaseBhayibhelini uthi magic. So ke ngibuka ukuthi izingane zabazalwane zifidwa izinto zobusathane zisancane. Ikhula ingane ithumbekile vele lama spirit lama demon angena isancane. So ke ama cartoons izinto zama demon abazalwane. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Angibingelela abangcwele kwiindawo zonke la kufinyelela khona le message. Uma ngabe nje uyaqala ukuhlangana nayo le channel ngizothi mina sakwamkela. Please usubscribe kuma new subscribers. Siyanamkela futhi siyabonga ni comment nani. Ama comments onke siyawabona njalo siyawafunda. Uma ngabe ukuthi yakha zange seyiphendula ungathuki ungathi hayi waye yami ngaphendula cha nje sawabona mhlambe kuyagejeka lapha nalapha sibonge nama likes ni share lezi indaba lezi zingapheleli kithi lezi indaba lezi asicwale nje kubantu bonke bazizwe indaba lezi ezimnandi kakhulu ezithinta nje umuntu kanye noNkulunkulu. Once again babuyile futhi osisi bethu esibathandayo. Amen. Yebo baphinde babuya bathi hayi asikakaqedi siyabuya. Yebo khona usisithandeka mina ngibabiza ngosisi abantwana bami nje bathi ngibabiza ngosisi sithandeka usisi Naxolo babuyile futhi once again siyabonga nje ukuthi niphinde nibe nesikhathi senu nibe khona. Ake sibingelele nje kubabukeli. Siyabingelela abazalwane wakhaya Yeah. ababukele egameni lika Jesu. Sibingelele nakubaba Shabango. Sibonga ukuthi siphinde futhi sibe khona egameni lika Jesu. Igama lami njobe sishilo babuthandeka elinye futhi noSipho ngekwakasibi isibongo mntwana uNkulunkulu ukholwa usindiswe egameni lika Jesu. Amen. Ngoba ngenzeka sikhohlwe ngcono nje ngiwabuze manje ama details ukuthi umuntu ofuna ukukuthinta let's say someone nje ufuna more info utholakala kuphi? Ngiyatholakala enambeni yami yocingo ethi 079 167 3509. Ngiphinde futhi 079 167 3509. Okay. Yes. Siyabonga kakhulu. Amen. Siphinde sibulise usisinoxolo. Ngiphinde futhi nami ngibingelele Yebo. kubalaleli egameni elihle lomfelo wami uJesu Kristu. Njengoba sebeshilo ngoNoxolo ngakathabethe isibongo ngiyakholwa ngisindisiwe ngihlukene nesono ngahlukana nezwe. Yes. Ngithanda uJesu umntwana kaNkuluNkulu ozahlukanisela uNkulunkulu yena yedwa egameni lika Jesu ngiyabonga. Amen. Nawe futhi ukuthi utholakala kuphi mhlawumbe khona nje abazozwa be comfortable ukuthinta wena. Bazalwane banemibuzo balidinga nje usizo lapha nalapha ya. Nami ngiyatholakala kwinombolo yami yocingo ethi 086 076 86 24 889. Ngicela ukuyiphinda 76 86 24 889. Yes. Okay. Siyabonga kakhulu. Nikho kuma socials like wena Twitter, Facebook, TikTok. No baba no asikho kuma socials mhlambe siyatholakala nje WhatsApp kuphela ngawo le number ngazo lezi number sishilo sikhona ku WhatsApp.
Okay. Kodwa ama socials cha angazi noma kwamanje noma never kodwa cha asikho kuma socials. I know kuhle siyabonga. Ngiyazi ke nisiphathela indaba ezemnandi. Ake sizizwe nje ngizoyidedela kunina. Kube yinina nje niyiphathayo yonke nje le party. Yebo. Yes, njengokuhlela kwenu. Nokusizwa umoya ongcwele, yes. Amen. Siyabonga bazalwane, siyabonga egameni lika Jesu. Sifisa bazalwane namhlanje ukuthi sixoxe sathi masifike eqaleni safakaza ukuthi sidele konke, sidele ini noma singaqedanga konke. Ukuthi masiphuma kokwezwe siphuma kwe world system. Sisaphuma kanjani sasifakaza eqaleni owaphuthelwe leyo video nje siyacela abuyele emuva yoyibheka kuyona i-channel le. So ke namhlanje sifisa ukubheka bazalwane umsuka walezi zinto ukuthi njengoba uNkulunkulu ethi asiphume kuzo zaqala kanjani zasukaphi. Mhlambe siveze ezinye izinto ngoba ngesikhathi nobaba owakusibefikile mhlambe kwakukuninga ikhuluma ezinye zangagcizeleleka mhlambe sizoke sithi ukugcizelela ohlangothini oluthile ukuthi zaqala kanjani lezi zinto njengoba uNkulunkulu esithi manje asiphume kuzo sesasiphume world system irongani world system. So ke sizofisa ukuthi namhlanje ke nje sibheke leyo ndaba bazalwane egameni lika Jesu. Ngicela nje siqale sivule incwadi nje lezi zo2 esizokhulumela phezulu kwazo uDaniel. Incwadi kaDaniel chapter 12 sizofunda khona verse number 10 bese sivula futhi nesambulo u22. So ke sicela abazalwane basifundele nje ngezulu masebevulile uDaniel chapter number 12 verse number 10. Abaningi bayakuzihlanza bazenze mhlophe bangcwengisiswe kepha ababi bayakwenza kabi kodwa akayikuqonda noyedwa umubi nokho abahlakaniphileyo bayakuqonda. Yes, kunendaba la ekhulunywayo bazalwane uthi abaningi bayakuhlanjululwa noma bayakucwengisiswa bayakuzihlanza. Yes. uNkulunkulu la ukhuluma ngomprofeti wakhe uDaniel ukuthi abaningi bayakuzihlanza. So ke wayiboniswa isikhathi esizayo Daniel into eseza ingakafiki ukuthi ngalezo insuku noma ngaleso sikhathi abaningi bayakuzihlanza bacwalisiswe. Oh yes. Uthi ke la egcineni kwale verse uthi ababi abayuqonda. So ke njengamanje isikhathi sokuhlanzwa kwebandla, isikhathi sokuyihlambulula, isikhathi sokuyingcwelisa. So ke the reason why uNkulunkulu esikhiphe ezweni nasentweni zezwe is because leso sikhathi esifikile sokuthi abaningi bayazihlanza. So ke umsebenzi lo umuntu liBhayibheli abaningi bayozihlanza umsebenzi womuntu nomuntu ukuthi yena azihlanze, umsebenzi webandla ukuthi lihlanze. So ke abaningi bayozihlanza njengamanje ke sikuleyo season, isizini yokuzihlanza, yokucwengiswiswa, yokungcweliswa. Ithi ke egcineni nje basishilo eqaleni ababi abayuqonda. So ke lento eyenzakalayo le movie yenzakalayo lokuhlanjululo kwenzakalayo lokho ukuthi ibandla liyaphuma kokwezwe ababi vele ngeke baze bakunderstand lokho. So ke makhulunywa ngababi akushiwa bangasindiswanga kuphela kodwa akushiwo nomuntu othi uyakholwa othi uya enkonzweni omunye azasho nokuthi usindisiwe kodwa uthola ukuthi akaphendukile endleleni zakhe ezimbi nokuthi akanabo ubudlelwano obuhle noNkulunkulu nokuthi uthola ukuthi umuntu ohlele esonweni. So ke vele umuntu ohlele bubini ohlele esonweni ohlele ekungcoleni angeke vele understand ukuthi kwenzakala njengamanje. Kodwa njengamanje isizini yokuhlanzwa, isizini yokucoyisiswa, isizini yokuhlanjululwa kwebandla njengamanje. Bese sifunda ke nesambulo chapter 22 verse number 11. Lento ekhulunywa kwisambulo la isofunda khona ifakazela le ekhuluma kuDaniel. Ivele masibuka incwadi kaDaniel nencwadi yesambulo isikhathi esiningi ziyavumelana. So uDaniel chapter 22 ngiyacela ngifundele sisi verse 11. Ongalungile makenze njalo okungalungile. Nongcolileyo makazingcolise njalo. Yes. Kepha olungileyo makenze njalo ukulunga. Nongcwele makazingcwelise njalo. Amen. So ke le ifakazela lekhulunywa ngale kuDaniel ukuthi ongcwele akayingcwelise njalo.
So kuleso sikhathi manje ukuthi umzalwane ufuna ukuphila impilo engcwele yokuhlukana nesono, ukuhlukana nobubi, ukuhlukana nezwe, ufuna ukulungela ukuya kaJesu, akayingcwelise njalo. Liyakhula izinga lokuyingcwelisa ebandleni likaNkulunkulu. Kanjalo futhi nakubantu abasezweni abayingcolisayo lithi iBhayibheli abayingcolise njalo. So ke umuntu engafuni ukulungisa indlela zakhe, isikhathi sokuthi aqhubekele nje njalo ebubini. Uthola ukuthi umuntu last year mhlawumbe ubebhema ugwayi, inhlobo yodwa kagwayi, mhlawumbe ebhema insango kuphela. Uthola ukuthi this year usezobhema konke necocaine, usezobhema konke zonke nje izinto ezibhenywayo okade engaphuzi last year ubebhema kuphela useyaphuza kulonyaka. So ke abantu bayangukuya baba wesi esikhundleni sokuthi babe ngcono. Umuntu uma engafuni ukuza kuJesu uya ngokuya abe wesi ebubini. So ke njengamanje isikhathi salokho, so ke i-decision yomuntu nomuntu ukuthi yena ufuna ukuba kuleli qembu elingcwelisa njalo noma ufuna ukuba kuleli qembu elizingcolisa njalo. Ojwayele endlini kaNkulunkulu uyakhonza, ahambe ethaveni aphuze utshwala, ajole antshontshe, aqamba amanga, enza ukungcola. Mayefuna ukwenza lokho uzokwenza njalo lokho. Uma engafuni ukuphenduka uzokwenza njalo. Kodwa ufuna futhi ukuyingcwelisa isikhathi sokuhlanjululwa nokuyihlanza lesi. Yes. So ke sizobheka ke namhlanje ukuthi uNkulunkulu njengoba esihlanza ke siyibandla, sikhuluma ngokuzidela, sikhuluma ngokuphuma kwe-world system. I-world system kahle kahle ziyaqala kanjani zona lezi zinto esikhuluma ngazo ukuthi zi-world system? uNkulunkulu sesikhipha kuzo nje, why esikhipha kuzo? Cause omunye uzothi hayi angiboni mina into wrong into zezwe. So ke sizobheka umsuku ukuthi zasuka kanjani. Alright. Amen. Yakho somunye mhlawumbe uyaqala nje omunye ukuhlangana even nale channel. Yes. Akazaze amuzwe mhlawumbe nobaba uSibiya because by the way abantwana bakababa uSibiya nje obanizwa nje niyezwa nani ukuthi cha ngempela ubaba uSibiya hayi ya ulishumayela ilivangeli. Yebo, omunye umuntu uzozibuza yini world system? Mhlawumbe siqale lapho nje. Kuyini khona lokho? Okay, umbuzo omuhle kakhulu loyo baba. Masikhuluma nge-world system. Yes. Igama elithi world lisho ukuthi yizwe. System indlela yokwenza. Indlela yokwenza into ethile. Elinye igama lesingisho lisho ukuthi system singasho ukuthi pattern, is standard. Yes, for example ake ngenza isibonelo masikhuluma nje ngesystem yokwenza izinto. Kune system ejwayelekile yokwenza izinto ake let's say let me make an example ngokupheka. Omunye wazi ukuthi mayipheka ufaka amafutha, ufaka uanyanisi, ufaka ama seasoning kanjalo ufake inyama mawuthi upheka inyama. Izolo sifikele eSentin, umzalwane esifikelekeni useSentin. Izolo ngibone enye system yokwenza izinto. Usisi ebesinaye, she's from eZimbabwe. So ke nama iphela uqale wapheka inyama yavuthwa. Mayisivuthwa inyama usefaka uanyanisi ngaphezulu, qeda lapho ngaphezulu afaka imfino. So ke that is a system yakhe yokupheka. Okay. Yes, nasi sine system esijwayele yokupheka. So ke i-system it's a way of doing things. Indlela yokwenza izinto ethile. So ke masikhuluma nge-world system, sikhuluma ngendlela yezwe yokwenza izinto, indlela yezwe yokuphila. Thina singabantwana bakaNkulunkulu sine God system yokwenza izinto embusweni kaNkulunkulu. Okay. Yes. Achaze kahle. Yebo. So ke i-world system ke singayihlukanisa, ihlukene igaba eziningi kodwa namhlanje sizobheka nje igaba eziwu2 ezigqamile. Okay. Okuyindlela abantu abaphila ngayo ukuthi ba-influence yini njengoba kuphilwa kanje emhlabeni. I-influence okuphilwa ngayo sithathephi? Yes. Njengoba kwenziwa lezi zinto ezenziwayo, leyo influence iphuma kephi? Okay. For example, okokuqala ke sizoqala nge-Roman system. Kunento okuthiwa i-Roman system. Yeah. I-Roman system indlela yamaRoma yokwenza izinto. Masokhumbula lapha encwadini kaDaniel, angeke isifunde bazalwane sizokusho nje ngoba siyawazi vele. Encwadini kaDaniel uchapter number 2, uNebukadnezar waba nephupho. Mayeba nephupho wabona izinto ezisazokwenzeka noma wabona imibuso kwi-statue, kwisithombe lesi akakuthi mayifuna explanation bahluleke ukumnikeza interpretation nokuthi belithini iphupho lakhe. Kwasiqhamuka uDaniel wamchazela ukuthi iphupho lakhe belithini nencazelo yakhona ukuthi ithini. Sizokhumbula kulesi statue lesi iBhayibheli ikhanda kwakuyigolide, wabona isithombe uNebukadnezar ebusukelele waphupha iphupho, wabona ikhanda kwakuyigolide. Yes. Wabona la ama arms ingalo nala isifubeni kuyisiliva.
bese eswini nasemathangeni kuyi-bronze, bese kuma-legs emlenzeni kuyi-iron, then enyaweni kwaba i-clay, ubumba olumixeke ne-iron. So ke leyo ke mayiseyichaza kuDaniel ukhuluma ngembuso eyayikade isazoba khona, imbuso ekhona neseyisazoba khona ezobusa nje umhlaba. So ke mayikhuluma ngekhanda washo ukuthi mayisechaza kuDaniel umbuso kaNebuchadnezzar. Yes. The Babylonian system, uNebuchadnezzar wayebuse eBabylon. So ke sizobuya ke kwiBabylonian system sizoqala kuyo. Bese la kuba esifubeni nasengalweni eyipresentwe ngesilver yona esho ukuthi umbuso wamaMede namaPershiya. Then bese kuba iseswini nasemathangeni okwakumele umbuso weGreece, umbuso wamaGreek. Then bese kuba lapha emlenzeni kwakumele iiron yayimele umbuso wamaRoma. So ke ngalesi sikhathi kubusa uNebuchadnezzar umbuso wakhe affecta ingcenye eziningi zomhlaba, izinto ezenza imithetho ayishaya abantu ayibaphethe wayephethe ingcenye eziningi zomhlaba. So ke kunezinto kunendlela okwakuphilwa ngayo eBabylon, kunendlela okwakuphilwa ngayo eMedia nasePersia, kunendlela okwakuphilwa ngayo eGreece, kunendlela okwakuphilwa ngayo eRome. So ke kwathi ke ngesikhathi seRoman Empire, iRoman Empire masukhumbula eyaqala ukubusa eyabusa emva kombuso weGreece. So ke yathi mayibusa ke iRoman Empire, even uJesu wathi mayifika emhlabeni ngesikhathi ezozalwa intombi Maria wakhula washumayela, ngaleso sikhathi kwakubusa iRoman Empire. Yes. So ke mayifika iRoman Empire yaba nezinto ezishintshayo, kwaba nama changes ewenzayo, ama changes affecta umhlaba wonke. Mhlambe ke masoqala ke senzeke sichaze for example ukuthi yini enye eyezinto ezashintshwa umbuso wamaRoma. Into egqamile nje yaqala washintsha amaRoma indlela yokubiza ikhathi. Lesi iBhayibheli masifunda kuGenesis uNkulunkulu wadala wathi kwaba ukusa kwaba ukuhla, imini ukukhanya wakubizwa ukuthi imini, ukuhla kwabizwa ukuthi ubusuku, bese sithi uNkulunkulu kwaba ukusa kwaba ukuhla kwaba usuku. So ke ngokwezulu kaNkulunkulu usuku lukhandwa imini bese kuba ubusuku bese kuba usuku olodwa. So ke sazi ukuthi ngokaNkulunkulu sazi lokho, even isabatha laliqala ngo6 ntambama, isabatha leli ligcinwa ngoSaturday, leligcinwa amaJews ngesikhathi seOld Testament laliqala ngo6 ntambama yebo. So ke masikhuluma ngosuku lokhandwa ubusuku nemini, but masikhuluma ngendlela okubizwa ngayo ikhathi njengamanje abantu bazi ukuthi usuku liqala ngo12 ebusuku, phakathi nobusuku. Yes, abantu bazi ukuthi ngophakathi nobusuku ikhani kuqala usuku. Kanti ngokwezulu kaNkulunkulu akukho njalo. Yes. Masifunda iBhayibheli lazange ngabizwa kanjalo ikhathi. Mhlambe ke masingake sifunde lapha encwadini yezenzo ukuze si confirme lento esikhuluma ngayo. Masifunda incwadi yezenzo uchapter number 2 uverse number 14 no 15. Asifunda 15 kuphela ukuze sizobamba isikhathi. Uzenzo chapter 2 verse 15. Verse 15. Yes. Ngokuba laba kabadakiwe njengokucabanga kwenu, lokhu kuseyihora lesithathu lemini. Lithi, for these people are not drunk as you suppose, since it is only the 3rd hour of the day. Uthi mase kuchazwa kwakuyiha ihora lasekuseni. So ke usihora lesithathu. Thina u3 esimaziyo u3 wantambama no3 lo wasebusuku ntathakusa ngokwethu. But la kwakuthiwa kwaku6 ngoba babethi ngesikhathi behlelwa amandla kaMoya Engcwele, behlelwa uMoya Engcwele, babethi abantu badakiwe mabebona beprofetha bekhuluma ngezilimi. So kusiyaba addressa ke uPeter uthi no abadakiwe njengoba nibona kusesekuseni, it's only a 3rd hour in the morning. So ke makuthiwa it's a 3rd hour ekseni, thina sinayo 3 wasekuseni ngokwesikhathi samanje. Sazi ukuthi u3 untambama na. So into eyenza ukuthi kubalwe kanjalo it's because u6 ekseni kuya ku7 kwakuyihora lokuqala. Ihora lokuqala, 7 to 8 ihora lesibili, 8 to 9 ihora lesithathu. So kwangabo 9 ekseni. So ke
indlela okubizwa ngayo izikhathi ezweni kaNkulunkulu eBhayibhelini ayifani nendlela okubizwa ngayo izikhathi manje kulesikhathi esiphila kuso. So ke yonke le kwaba isystem yamaRoma yashintsha ukubizwa kwezikhathi. Sidlulele phambili siye kulento okubizwa izinsuku. Ezweni kaNkulunkulu asibathola Monday, Tuesday, Sunday. Sithola ukuthi usuka kusuku lokuqala lweviki noma usuku lesibili lweviki, usuku lesithathu lweviki. So ke iRoman Empire bathi masebemandleni besemandleni bebusa bashintsha ukubizwa kwensuku. Besusela emagameni ethixo. For example uSunday it's a Sunday. Amagama awu2 ezwe igama elilodwa. Babekhonza uNkulunkulu oyilanga. Ngosuku lokuqala lweviki baweshiphe uNkulunkulu okuthiwa ilanga. So there is why but they dedicated this day to uNkulunkulu welanga. There is why bebiza bethi uSunday, Sunday. uMonday moon day. Usuku lokukhonza kwenyanga, moon day. Babekhonza inyanga. So ke bona babekhonza uNkulunkuluwana laba basemkhathini bekhonza inyanga ilanga kanjalo. So ke bashintsha iRoman Empire, iRoman system yashintsha ukubiza kwethu indlela esibiza ngayo insuku. Yes. Then kwangagcina lapho. Kwadlulela phambili kwaba indlela esibiza ngayo inyanga. Zonke ke onke ama days of the week, onke ama days of the week. Usuku nosuku Wednesday, Thursday, Friday konke usuku nosuku lunesithixo lesipresentayo. Usengazenzela nombukeli ekhaya iresearch ukuthi usuku nosuku lusho ukuthini. Yes. Mhlambe unalwazi lukhona kodwa njengamanje ngiliprepare baba. Kodwa usuku nosuku lune dedication yakhona ngenxa ukuthi vele siyadlula. So ke bese siza nasenyangeni January, February, March, April. Zonke lezo nyanga futhi nazo eBhayibhelini kwangabizwa kanjalo sizokhumbula eBhayibhelini kwakhona oNisan kwakhona indlela iBhayibheli lalibiza ngayo inyanga ama months of the year. So ke yonke leyo nto leyo kusayistart khona lesibheke khona yonke leyo nto leyo kwaba indlela ama-Romans ashintsha ngayo izinto and lento ya influence affect umhlaba wonke. There is when kwaba khona ke nalento yokudedicate insuku ezithile ukuthi ke namhlanje it's a women's day, it's a women's month. Ilapho okwaqala khona ukuthi ba dedicate insuku ezithile ba dedicate lentweni ezithile. Okay. Yes. So ke there is why ke mangabe uNkulunkulu esikhipha ezintweni zezo esikhipha na kuma celebrations. Yabo nje ikhalenda lase South Africa. Thina lithezwe kaNkulunkulu our citizenship is in heaven. Ubuzwe bethu busezulwini. Asibona thina bakulelizwe. So ke yonke into esiyenza thina ayifani niyala emhlabeni, ayifani niyama nations of the world, ayifani niyama South Africans because thina singabombuso wasezulwini. So ke uma ngabe abantu emhlabeni becelebrate insuku ethile bayidedicate thina uthi uPaul lapha ku Galatians chapter 4 verse 10 uthi uPaul ngiyanisabela bazalwane nibuyele kulento yokugcina insuku ama seasons inyanga uthi ngiyanisabela ukuthi ukusebenza kwami kini kwaba yize because sebeqala phansi ba celebrate ama seasons athile ikhathi ethile njengoba nje emhlabeni kuthiwa festive season kulesi sikhathi abantu bathi ba celebrate festive season. So ke thina singabantu labaNkulunkulu asibalelwa kulezo zinto because lezi zinto ziqala abantu bezizwe. Then bese ke into eyenzeka at first ngesikhathi uJesu ebandleni lokuqala lezi zinto they were not being celebrated by the first church. Ibandla lokuqala la ngeke celebrate. Lento iqale ngo 4 AD. Okay. Ngo 400 something AD, I'm sorry. 400 something AD. Ngesikhathi sekuphethe le ndoda okuthiwa uConstantine. uConstantine into akayenza nakho ethi ubona isiphambano ubonile wabeka isiphambano kuma weapons akhe then wanqoba empini then wayesathatha lento yepaganism uConstantine wayengakholwa at first uNkulunkulu ophilayo bebekhonza ithixo. Then ngaleso sikhathi ibandla likaNkulunkulu lalipersecute kusukela nje isikhathini sabapostoli kuze kube lezo khathi ibandla lalipersecute ipersecution elokhu iqhubekile kwaze wafika isikhathi sika Constantine ngabo 400 something AD. So ke malipersecute kanjalo ibandla then uConstantine wase legalize Christianity ngoba ubuKristu babungavumelekile ngaleso sikhathi. uConstantine wayese eyivumela inkolo yobuKristu ukuthi ubuKristu sebamkelekile sekuzoba iChristian country nje kwaba ngathi into eyodwa. But mayenza lokho wangaphenduka endleleni zabezizwe.
waxubanisa izinto zeChristianity nezinto zabantu bezizwe. Yo. There is when amaKristu aqala ke mawungenza nje ihistory umuntu enze i-research i-birthday uChristmas was not celebrated kwibandla laqala. Akukho la sithola khona kuthiwa sathola umpostoli John beculela umpostoli Peter bethi happy birthday umpostoli. Yayingenziwa lento. But ama-birthday celebratewayo siwathola eBhayibhelini, sithola i-birthday kaHerod, sithola i-birthday kaPilato. No sorry, nasikaPilato kaFaro. uHerod noFaro abantu esibathole eBhayibhelini be-celebrate birthday because vele lezi zinto kwayihambisana nezinkolo zabo zabezizwe, izinkolo zethixo. But ibandla laqala ayise celebrate ama birthday ngesikhathi so Peter, but bona babengawa celebrate. So ke sithola amaKristu ngabo 400 something AD aqala celebrate izinto ebezi forbidden ebezingavumelekile eqaleni ngenxa ukuthi uConstantine uselegalize iChristianity wamixa iChristianity wamixa nepaganism. Aqala amaKristu celebrate uChristmas, aqala amaKristu celebrate ama birthdays, aqala amaKristu celebrate Thanksgiving ukuthi ke nje namhlanje hayi usibani banje hayi ubabashabangu namhlanje isithixo sethu sibonga yena nje namhlanje ke somenza isithixo, everything is about him. Akungayo uKristu namhlanje kuzoba ngobabashabangu. So aqala lapho ke lento yokucelebrate abantu benziwe ithixo ngenxa ukuthi kwasekumixwe ipaganism yamixwa neChristianity. So ke masibheka futhi ke umlando wokucelebrate ama birthdays ake sisukugcizelela because abazali babambekile lezi zinto kwala ngisho sebeleza iqiniso kunzima nje ukuthi umuntu aphenduke. Inkolo yokucelebrate i-birthday kuyinkolo, it's a religion kuGod. Yaqalwa amaGreeks, sizokhumbula sikhulume ngembuso lapho kuDaniel chapter 2. AmaGreeks eGreece, amaGreek ama birthday ayine belief ukuthi ngebirthday yomuntu ngosuku lomuntu lokuzalwa uhlaselwa ama evil spirits. So ke mahlaselwa ama evil spirits mangabe bethi happy birthday indlela yokulwa ama evil spirits ahlasela umuntu ngosuku lwakhe lokuzalwa. So mangabe kuthiwa happy birthday kuliwa nama spirits. Kanti thina singabantu baNkulunkulu we don't fight with demons nganga noma ngayiphi indlela kodwa silwa ngegama lika Jesu. So ke bese emva kwalokho nalabo bamculela umuntu bathi hurray aculelwe ke bese kuthiwa hurray kwakuthiwa nabo bachitha umoya ababi the time benza lo msindo ba distract ama evil spirits. Bese kuba ikhekhe liba nama candles abekwa amakhandlela layithwa vutha bese umuntu ayaphephetha aqala shi wish bese yaphephetha abaphephetha amakhandlela ekhekheni. Kuthiwa ke njengoba babenza lokho kwakuhamba kwemthandazo the time lentuthi iphume emakhandleleni kwakuthathwa imithandazo ngesikhathi eseshole isicelo sakhe sewish iyo ihamba le wish iye koNkulunkuluwana ihanjiswa ilempepho noma ilentuthu ephuma kumakhandlela. So ke it's a religion, it's a ritual. Umzalwane nje celebrate birthday wenza iritual bezoba ama ritualist kodwa bebengazi. So ke inkolo yamaGreece there is why ke kwaqala nalento ke yokucelebrate ke uChristmas kuthiwa khona uSanta Claus mawuse selento kasika Santa Claus igama ethi Santa ukuphambanisela ama letters awutranga segcineni kahle kahle Satan's Claus abantu babanjwa ama Satan's Claus. So ke makucelebrate encwadini kaJeremiah ikhona indaba yesihlahla ukuthi nibaza isihlahla nisihlobise manikhonza uNkulunkulu benu. So ke yonke lento inkolo yama Romans, inkolo yama Greek, inkolo yepaganism. So ke izinto ezaqala eRome, izinto ezaqala kuma Greeks. So ke at first sayigcizelela lo ibandla laqala la ingayicelebrate lezi zinto. Kodwa ibandla la namhlanje lingene ngci kakhulu lezi zinto. There is why isithema siqala sathi isikhathi sokungcweliswa because uNkulunkulu ungcwelisa ibandla lakhe from these things. Umuntu nomuntu uyena usithathile isinqumo sokuzingcwelisa because mawuzolindela ukuthi hayi mhlambe sizophenduka ezisonke ezibandla lami noma la ngikhonza khona uthola ukuthi abangeke baze bayizwe but kuba umuntu nomuntu oyithathele decision ukuthi yena ayingcwelise from these things. Amen. Amen. So ke sikulento ke yeBabylonian ye-world system ukuthi world system ihlukene kabili esizoyithinta namhlanje khona iRoman system bese kuba khona neBabylonian system. Ngiyathemba akukho engishiya kweRoman system sisixolo. Okay ngiyabonga unkhumbuza. Bese siza ke kwinkolo yesikulento
sisakulento ye Roman system ukuthi uConstantine wa mix ipaganism neChristianity including lento yama Easter. Oh. Ama Easter is something else, iPassover it's something else. Izinto eziwu2 ehlukene. Ama Easter kukhonza uNkulunkulu wesithixo owesifazane okuthiwa Easter. Okuthiwa ngesingisi uEaster. Bakholelwa ukuthi ama-pagans akholelwa ukuthi kwawiqanda elikhulu mawubheka nje Easter khona kwawiqanda elikhulu livela ezulwini lawo lemfuleni okuthiwa Euphrates kwaqhamuka inyoni zezulu zaliginqa leliqanda elikhulu. Excuse me, then phakathi kuthiwa kwase kuphuma uNkulunkuluwana wesifazane okuthiwa uEaster. Lokuthiwa uEaster. That is why makuyisizini yama Easter ubona amaqanda kuma adverts na TV. Yes, bese kuba khona nalento ekuthiwa ama Easter eggs. Yes. Because inkolo yezithixo inkolo yabezizwe exhumelene nokukholelwa koNkulunkuluwana. So ke manje umzalwane seyenkonzweni zama Easter uye enkonzweni zezithixo. Ukhuluma ulanguage yezithixo kodwa engazi. Into esinikeziwe eBhayibhelini ezweni kaNkulunkulu it's Passover. Nakhona iPassover kwakukhunjulwa ukuthi uIsrael waphuma kanjani eGibhithe ngesikhathi kuze kubulawa amazibulo aseGibhithe bona baba amazibulo angabulawa babheca igazi lembu. So ke kwakukhunjulwa lokho thina lethi Passover uKristu Jesu. So kuKristu simbonga njalo simcelebrate njalo ukuthi wasifela. Hayi ngelanga eli. Asilindi ilanga elithile. But ke abazalwane mabehleli inkonzo ke umuntu angahlangana nabazalwane ngoba kuyakhonzwa but yes even ukuhlela kweinkonzo kucontrolwa ikhalenda of which akufanele kube kanjalo. Thina singabantu baNkulunkulu sinomoya ongcwele. Umoya ongcwele ebeka ukuthi akube nenkonzo yabantu abasha. Akufanele kulinda uJune 16 thiwa ke ngoba uJune 16 izwe uSouth Africa celebrate amadlozi aSouth Africa. Bese nabazalwane ke sekuyikhani kwinkonzo yabantu abasha. Akufanele sihambisane nezwe. Thina masihlele inkonzo zabantu abasha umoya ongcwele nje akasihola ukuthi cha noma ngabe uJanuary noma February noma nini akuhlelwe inkonzo zabantu abasha. Makufanele kuhlelwe inkonzo zaba couples angikufanele kulindwe uFebruary weValentine cause isithixo Valentine uFeb celebrate ngoValentine into engahlangani nabazalwane yonke iRoman system abo Mother's Day abo Women's Month abo Women's Day abo Father's Day yonke leyo nto akufanele kube ukuthi abazalwane balingisizwe malithi iBhayibheli singalingisizwe lisuke lisho lezo zinto alisho kuphela ukucelebrate amadlozi alisho kuphela ukuye kumjolo kodwa singalingisi izwe noma ngabe yini izwe liyenzayo bese kube yilento ya Olympia igama elithi Olympics lisuselwe egameni elithi Olympia kwaku isithixo naso leso uNkulunkuluwana naye loyo so ke uma ngabe kwenziwa ama Olympics kahle ama games noma ama sports ama worldly sports kwayiwona umsuka wawo originator from paganism. So ke masingabantwana baNkulunkulu at first iqala into ama sports babekholelwa ukuthi uNkulunkuluwana walesizwe noNkulunkuluwana lesizwe kuzobonakala unamandla bese kuqhudelana lelizwe nalelizwe kuzobonakala uNkulunkulu namandla bese beyawina. So ke isports lesidume kangaka emhlabeni naso siyizwe singesezwe uthola ukuthi umzalwane uspend ama-hour ebuka iTV sports kwi-TV kodwa akaspend isikhathi eku-Bible study noma ethandaza emthandazweni. So ke including ama-sports ukusupporta amaqembu alelizwe konke lokho kuyinto yezwe eyasuka kuma-Greeks eyasuka kuma-Roma. So ke ngesikhathi ke sika Constantine kwabe semixa nje into nje yizwe mixa neChristianity ingakho kaMaKristu agcine sefana aqala lapho kwaba khona ukuphola kothando kwaba khona ukuncipha nje ukuphola kothando yaphela persecution kwaphela uthando amaKristu aya ngokuya eba more worldly ukunasekuqaleni kwaze kwafika lesikhathi ke se-dark age lapho khona ongathi nje ubuKristu buphelile. Bese siyabuya ke siku-world system ukuze singaphumi kwi-topic siku-world system i-world system esichaza esihlukanise kabili igaba embili esichaza igaba embili namhlanje ukuthi Roman system neBabylonian system. Okay. So ke uma ngabe ke uNkulunkulu ekhuluma ukuthi uhlambulule isikhathi sokuhlambulula isikhathi sokuhlambulula kuzo zonke lezo zinto ezagcina zingena ebuKristweni kanti umsuka wazo zisuka ebuthixweni zisuka enkolweni yethixo ngoba akuhlangani isikhathi manje sokuthi kuhlukaniswe kuyizwe kubeke eceleni okungumbuso kaNkulunkulu kubeke eceleni. Sihambile kakhulu sikwenza konke kodwa manje uNkulunkulu sekuyisikhathi sokuthi azambule lezi zinto. Uma umbukele ekhaya engayitholi kahle lento kwayena angayibhekela ezwini acubungule ezwini ukuthi khona nilabazalwane bebe celebrate khona Christmas uJesu waphela ezweni asitholi nakanye
kuhlangene ibandla ku-celebrate uJesu ukuthi uzalwe ngosuku lokuthi asikutholi nakanye izwi likaNkulunkulu asitholi ku-celebrate umphostoli asitholi wenziwe Thanksgiving asitholi wenziwe birthday sithola yonke lento yaqala ngesikhathi sika Constantine after umbuso kaConstantine. Oh yeah. Yes. Cha wayichaza kamnandi. Yebo. Anginawo nanombuzo. Hallelujah. Yebo. Yes. Bese ke sidlulela phambili sidlulele ngiyathemba akusekho kusehla sisixoxolo kangikhumbuza amakhona section. So nje yes in short nje i-calendar nje izinto ezicelebrate ekhalendeni masika abantwana baNkulunkulu sihamba ngomoya makufanele kuhlelwe inkonzo zomama akusho ukuthi inkonzo zomama ingo-August akufanele kuze zibe ngo-August omama nje lithe iBhayibheli encwadini kaThithu omama abadala abafundiswa omakoti abancane ukuphatha imizi yabo ukuthanda abayeni babo incwadi kaThithu leyo so ke akushiwo ukuthi nilindo August wenza lokho so abesifazane nje abahlela inkonzo zabo noma nini makunesidingo umoya kaNkulunkulu hola obaba bangalinda uJuly abantu abasha bengalinda uJune nje uNkulunkulu asimlalele ngokomoya wakhe ukuthi usola kanjani including iheritage thiwa abazalwane lithe iBhayibheli mase sikuKristu sidalwe izintsha akasekho umGreek akasekho umJuda it's true akushintsha ukuthi ngizalelwe ezweni sakaZulu ngikhuluma isiZulu akushintshi lokho uNkulunkulu osenzile saba nama tribes nama clans kodwa ukuthi ngoba izwe ke selithi li celebrate heritage ligqokise akusikho ukuthi nathi sekumele sikopele izwe yes thina nje izwe kaNkulunkulu the singalingisi lelizwe nanoma ngana silingisi lelizwe oh yeah amen so ke bese sidlulela ke phambili kwiBabylonian system ukuthi izwe namhlanje izinto esizibona zenzeke indlela okuphilwa ngayo emhlabeni nje lo esiphila kuona yonke into eyenzakalayo si affectwe ilembuso le iBabylonian system iRoman system nama Greeks ikhona neEgyptian system kuningi nje ukuthi affectile but ukuqhame kakhulu esizokhuluma ngakho namhlanje iRoman system neBabylonian system so ke masizokhuluma ke ngeBabylonian system sizoyilanda lapha eqaleni kuGenesis ngifisa nje sithi uqala khona sizokhuluma ngeBabylonian system uGenesis chapter number 10. uKhushi wazala uNimrod. Amen. Yena waqala ukuba ngonamandla emhlabeni. Amen. Wayeyiphisi elinamandla ebusweni bukaJehova. Ngalokho kuthiwa iphisi elinamandla njengoNimrod. Yeah, verse 10. Okay, ebusweni bukaJehova. Ukubusa kwakhe kwaqala eBhabheli, nase-Ereke, nase-Akade, nasekaline, ezweni laseShineyari. Okay, ngicela ugcine lapho ke. Lithi ke izwi likaNkulunkulu asifunda khona uKhushi wazala uNimrod. Yes. uNimrod waqala kwaba ngonamandla emhlabeni. Ukunale ndoda ekuthiwa uNimrod. uNimrod lithi waba yiphisi namandla ebusweni bukaNkulunkulu. Nimrod he was so against God. Wayengagcina imiyalo kaNkulunkulu nemiswe kaNkulunkulu. So ke lithi ke izwi likaNkulunkulu la kuNimrod sizolanda lento kakhulu kulapha ku verse 10. Ethi ukubusa kwakhe. Okay, lithe waqalwa bangonamandla emhlabeni ngithi. Bese lithi ke ukubusa kwakhe kwaqala eBhabheli. The beginning of verse 10, the beginning of his kingdom was Babel. Okay. So ke uNimrod after uNkulunkulu kuma floods noma kuzamcolo wabhubhisa babengamlalela uNkulunkulu, then weseshiya imbewu uNoah nomuzi wakhe ukuthi iqala abantu bande futhi. Then kwaze kwafika la kuzalwa khona uKhushi ezalwa uNimrod. uNimrod waqala wabuyisa ezinye zezinto uNkulunkulu bezimnengile. So ke uNimrod waqala lento yembuso ukuthi kuthiwa khona the kingdom of something, kingdom of bani. Waqala ikingdom yakhe endaweni ekuthiwa iseBhabheli, idolobha lokuqala libizwa ukuthi iBhabheli. Lelo kwathi later labizwa ngeBhabhiloni. Oh yes. Yes. So ke uNimrod waba umqambi noma umqali wedolobha okuthiwa iBhabheli elagcina libizwa ukuthi iBhabhiloni. And uNimrod kwaba nezinto azenzayo ezimelene noNkulunkulu aka introduce emhlabeni. So ke ezagcina affects umhlaba wonke njengoba nje namhlanje kukanje. So ke silanda lento ke iBabylonian system. Ukuthi mangabe sithi isikhathi sokuhlanjululwa, isikhathi sokungcweliswa, isikhathi sokulungela uhlwitho, sihlanjululwa kwini? Zirong ngani nalezi zinto esihlanjululwa kuzo? So ke silande eqaleni ke ukuthi masikhuluma ngeBhabhiloni bazalwane. Idolobha elitholakala kusukela kuGenesis
nasekugcineni kweBhayibheli siyamthola iBabylon. Yes. Throughout the Bible nje hlale livele leli dolobho kuthiwa iBabylon. Bese ekugcineni lapha kwisambulo uChapter 18 verse 4 bese kuthiwa phumani phakathi kwalo bantu bami. So ke sizolibheka ukuthi njengoba kuthiwa asiphume phakathi kwalo iBabylon. Ngicela silifundele lesi bazalwane isambulo chapter 18 verse 4 ngicela ulifundisise isambulo chapter 18 verse 4 ukuze masiqala indaba yeBabylon sikhumbule ukuthi size sikhishwa kwiBabylon yini leseBabylon kwenziwani eBabylon. Isambulo chapter 18 verse number 4. Ngase ngizwa elinye izwi livela ezulwini lithi phumani kulo bantu bami ukuze ningahlanganyeli nalo izono zalo. Yes. Nokuba ningamukeli okwezinhlupho zalo. Uthini verse 3 ngoba sekuthiwa nje phumani kula sezwanga ukuthi siphuma kwini. Uthini konje verse 3? Ngokuba izizwe zonke ziphuzile iwayini lobufebe balo. Namakhosi omhlaba afebile nalo. Yes. Nabathengisi bomhlaba bacebile ngamandla Yes. okutamasa kwalo. Amen. Kukhulunywa ngeBabylon masiqala kuverse 1 bazalwane. Umbukele ekhaya ngiyacela ukuthi azifundele kusukela kuverse 1. So ke likhuluma ngeBabylon lithi maliqala lithi liwile iBabylon. Yes. Lapha ku verse 2. Athi liwile iBabylon elikhulu. So ke uma ngabe selithi iBhayibheli ku verse 4 phumani phakathi kwalo bantu bami. Yeah. Kushiwa asiphume kwiBabylon because khona iliteral Babylon indonga la kwakuyiBabylon khona indonga ngqo physical literal bese kuba khona mysterious Babylon imfundiso zaseBabylon isystem yaseBabylon indlela yokwenza izinto yaseBabylon yiyo ke thina lokusikhishwa kuyo ngoba kuthiwe lapha ku verse 3 iwayini lobufebe beBabylon budukise izizwe zomhlaba. So the iBabylonian system igcwalise umhlaba wonke yadakisa izizwe zonke zomhlaba the whole nations of the world they drank baphuzile iwine laseBabylon and the nations became drunk ngenxa yewine leBabylon. So ke kuthiwa siphume phakathi kwalo because all the nations are being drunk ngenxa yewine lakhona. So ke sizobheka lelo wine ukuthi iliphi leli wine kuthiwa njengoba kuthiwa siphume kulo kuthiwa siphume phakathi kwalo sikhishwa kwini kwakwenziwani eBabylon. Yes. So ke sizobheka leyo nto ke iBabylonian system. Oh yes. Ngiyacela ke sisazobuya kusambulo kodwa ngicela manje sivule uDaniel chapter 1. Okay. uDaniel chapter number 1. Verse 4. Abafana abangenasici. Okay. Ababukeka kahle. Okay. Abanengqondo ekuhlakanipheni konke. Yes. Abanolwazi ekwazini. Abanokuqonda ekwazini. Abanamandla ukukhonza endlini yenkosi. Okay. Abafundise izincwadi nolimi lwamakhaledi. Amen. Ngicela siye ku chapter 2 verse 2 sizobuya kule verse kodwa ngicela siqale sikhulume ngo chapter 2 verse 2. Yayisiyaleza inkosi ukuba ubizwe izanusi. Yes. Nabathwebulayo. Yes. Nabalumbi. Namakhaledi ukuba bachazele inkosi amaphupho ayo. Yes. Bangena bema phambi kwenkosi. Okay. Lisizwe kaNkulunkulu la sifunda khona uDaniel chapter 2 esike sakhuluma ngayiqaleni uNebuchadnezzar ngesikhathi ephuphiphuphu. So ke wabiza ihlakaniphi ayikade eyithembile. Yes. Thiwa ke lezi ihlakaniphi ama magicians, ama enchanters, ama sorcerers, ama Chaldeans ukuthi wawabiza uNebuchadnezzar noma eBabylon babe nesystem yokuthi uma kukhona into eyimist noma bangayiqondi babize lezi ihlakaniphi zabo babethembile ukuthi bona ke bazo explain bazochaza yonke into abangayi understand. The reason why wathi mayiphupha angal understand wabiza bona because wayithembe bona ukuthi bazomchazela. So ke wababiza unfortunately bahlule kumchazela because le kwayayingaphezulu kwabo bahluleka nabo ukuyichaza. So ke sizobheka lento yehlakaniphi zaseBabylon. Okay. Lithi masifunda la lithi inkosi yabiza ama magicians labantu abenza umlingo. Lento yomlingo uNkulunkulu uthe lapha ku Deuteronomy chapter 18 verse 9 wathi singayi kwaba nemlingo singayi kwaba namadlozi singayi kwababhulayo singadabulisa into ungadabulisa indodana noma indodakazi yakhe emlilweni. So ke uNkulunkulu ezweni sikaNkulunkulu lento ayamukelekile indaba yemlingo na yonke into. But namhlanje masikhuluma ngama magicians magic is being promoted even kwi entertainment industry yasezweni.
masikhuluma nje kuma TV ngezinto ezibuka kuma TV ingane zabazalwane abagade lento yokubukisa ingane opopayi ama-cartoons ama-cartoons asatanic ngike ngabasekhaya umzalwane ingane nginalento ukuthi mangabe ngibuka something sifundisiwe ukuthi lithe iBhayibheli ku 1 John chapter 4 bazalwane hlola nomoya so ke yonke into eyenzeka emhlabeni sifundiswe ukuthi lithizwe likaNkuluNkulu asihlole umoya so ke nginalento ukuthi mangihleli ngihlola umoya ngeke ngabasekhaya omunye umzalwane ingane zakhona zibuka opopayi recently mayibuka opopayi amahashi labo popayi bakhona ba amahashi and then lamahashi benza magic even ititle labo popayi ubhala ukuthi magic khona into ebhaliwe kwasebhala ukuthi magic so ke ngibuka ukuthi izingane zabazalwane zifidwa izinto zobusathane zisancane ikhula ingane ithumbekile vele lama spirit lama demon angena isancane so ke ama cartoons izinto zama demon abazalwane bayeke ukubukisa ingane ama cartoons kufanele lento yokuthengela ingane impahla no Ben 10 o Spider-Man o Barbie zidemonic leziyazinto leziyana zikhala kabi mangena esitolo ufuna uSpider-Man umzalwane nje akayiqeqeshe ingane yakhe ukuthi lezi zinto zisatanic umuntu ayitshela ingane ukuthi lento eyezwe ekasathane asigqoki asibuki asilaleli because mawusu uyayihlola abazalwane ngenxa yokuba busy abalithola even ithuba lokuhlola ukuthi ingane yami nje bihlezi ibuka lento ibukani kulezi zinto ibukani ingane yami because ngase mangibuka kwenza umagic lapha futhi kwangasiyo first time ngibuka ngayibona nezinye zibuka benza umagic kunento eyimlahlakele ingane yayibuka opopayi so ke sengiyayibuka nami lento eyibuka ukuthi yini lento ebuka ingane balahlekela bopopayi aba actor laphana walahlekelwa into ethile then wayeseya kumuntu owenza umlingo practice umlingo wayesembukela esibukweni ukuthi into yakhe lemlahlekela ikuphi so ke izingane zabazalwane zifundiswa zibukiswa ukubhula zibukiswa imlingo izinto zaseBabylon so ke ama cartoons awezwe asatanic uzubona ukuthi lento satanic izingane ethu nje opopayi ayifuni kusuka ku TV zingayibuka lento kuze kuhle ibone ingane ukuthi lengane yazela kodwa ayifuni ukulala ifuna nje lokho ibukela bopopayi ize zize kudlalwe nama games because izinto ze technology ave zithumbile ingane namhlanje ithi suka ingane ingagcini lapha ingane igcina ingene umoya wokungalaleli uthola ukuthi ingane ibukela bopopayi abalwayo abaxabanayo ingene umoya we disobedient upopayi nje mawuhlola upopayi banomoya wokungezwa nje uzokubone lezinto kuthiwa wabo Tom and Jerry something uthi manje usephezulu kwendlu manje usengaphansi kwe-bridge manje usephezulu kweni umoya nje wongezwa nongalaleli nongabambeki ukulezi izinto kuthiwa ama cartoons so ke izingane zabazalwane mayibuka lezi zinto zingenwa mademoni uthola ingane umzalwane kusenkonzweni kuyakhonzwa ingane ibusiness phone ibuka opopayi iyachofa so ke uma ngabe umzali eyithanda ingane kumele iprotect ingane because itechnology nje kwayona ifana nedrug generation yethu is being held captive ithunjiwe kakhulu ilento yetechnology ifana nedrug ingathi umuntu nje ngalokho eyenzile lento aza angakwazi ukuyicontrol so ke abazali abasiza ingane bayidelive ingane ukuthi ingane uyicontrol ukuthi ingane ayibuka iscreen noma ngabe ibuka izinto ezikholwayo ayingabuka iscreen isikhathi eside angiphathi izinto engakholwa ama cartoons nje asatanic akufanele ngane zabazalwane zibuka ama cartoons so ke sila ku Babylonian system ukuthi kwabizwa ama magicians yebo kwabizwa ama enchanters kwabizwa ama sorcerers isorcery izinto evele eBabylon uma sibheka igama elithi sorcery ngezulu lihumusha kuthiwa ubuthakathi ngesingisi igama elithi sorcery lilandelwa kuleli gama elithi pharmacy makuthiwa sorcery igama elithi pharmakia igama elithi pharmakia kwaphuma igama elithi pharmacy yila kuvela khona ama chemist njengoba nje uthola ukuthi umuntu ngisayi chemist ngiyothenga umuthi okwenza ukuthi so ke isorcery ubuthakathi uke wayikhuluma ke ubaba usibiya ophuthelwe ngiyacela ukuthi aphinde wavakashela ama videos so ke ama sorceries of Babylon ubuthakathi baseBabylon ila kwaqala khona ukuthi umuntu mayigula bamixele ichemical ukuthi nechemical ukuthi bathi kuzoba umuthi omsizayo so ke lento ye pharmacy lento yamaphilisi lento yodokotela lento yobhedlela ubuthakathi baseBabylon sorceries of Babylon umzalwane nje mayingayikho lento esishoyo angabheka igama
alanda umlando wegama nje lithi sorcery kusho ukuthini. Ubuthakathi akusikho kuphela lokhu okokuthi khona umuntu othakatha ayingabo makhelwane ingabo bani indawo yathakatha ugibela imfene ebusuku akusikho lokho kuphela. Kodwa lento eyenziwe ema-chemist lento eyenziwa kuma-laboratory ibuthakathi ingama sorceries of Babylon ipharmakia ubuthakathi baseBabylon. There is why amaphilisi elinye igama lamaphilisi ama-drugs. Idakamizwa. So ke umzalwane odla amaphilisi udla idakamizwa. eSouth Africa kuthiwa khona ama-drugs are-legal na-illegal. Khona semthethweni nangekho emthethweni. Lawa atholakala ebhedlela kuthiwa semthethweni. Lawa cocaine nakho konke lokho okunye kuthiwa awekho emthethweni. Kodwa thina singabantwana bakaNkulunkulu asimele ukuthemba ubuthakathi baseBabylon. There is why uma thina sigula sinendlela thina esiphiliswa ngayo. Sinendlela uNkulunkulu asinike yona ukuthi sithola ukuphila ngayo. Mhlambe kokugcinwa inkosi ke next time sizokhuluma ngalokho egameni lika Jesu ukuthi thina system yethu ezabantwana bakaNkulunkulu. Namhlanje sikhuluma ngeBabylonian system, sikhuluma ngeRoman system ukuthi sikhishwa kulezi zinto ngoba zingcoliswe ziphuma phi zisukaphi. Amen. So ke kuzothi ke mangabe uJesu sigcina siphinde sibuye bese sikhuluma ukuthi kwi-God system ngekhona yiphi indlela yokwenza izinto. Ngoba sikhishwa kulekho kwezwe kwekaNkulunkulu system kwenziwani ke khona. Hallelujah. So ke uma siqhubeka ke nezinto zaseBabylon siqhubeka nemikhuba yaseBabylon kunama Chaldeans amaKhaledi kunalento futhi eyenziwe eBabylon kuma Chaldeans ila kukhona sithola khona ihlakaniphi ama Chaldeans lesithola lapha ku verse 2 ku Daniel chapter 2 ila kutholakala khona nalento yama astrologers nama astronomers. Ama astrologers ilabantu ababuka ama planets babuka ama stars ama astrologers nama astronomers labantu ababuka ama planets babuka inkanyezi bese beya predicta ukuthi kusasa iweather izoba kanjena kuzoshisa lizoni izulu lizobalela labo bantu labo bayabhula babhula ngokubuka inkanyezi babhula ngokubuka ama signs enzeka lapha emkhathini. So ke kwakuyizo zonke konke lokho kwakuyihlakaniphi zaseBabylon. Ihlakaniphi zaseBabylon azazenza lowo mkhuba. So ke lezi zinto zaqala eBabylon za affect umhlaba wonke. There is why uNkulunkulu kusambule sethi phumani phakathi kwalo bantu bami. iBabylon akasho only iBabylon literal kodwa usho the mysterious Babylon imfundiso zaseBabylon ezigcwele umhlaba wonke. iBabylon elidakise izizo zonke zomhlaba ngewandable obufebe. So sithola ama sorcerers kuma Chaldeans sithola ama astrologers nama astronomers. So there is why ke thina masingabantwana bakaNkulunkulu asibhuli asiyeza ngomeni kunento kuthiwa izangoma zezulu. So usithini sangoma sezulu izobe injani weather kusasa. Asikulandela even lokho. Masithi sidelizwe nokwalo asilandele nje weather ukuthi kusasa kuzobe kunjani. Akumele ngikhathaze ngeweather. Uyazi ukuthi umoya ngcwele ave ethembekile. Umoya ngcwele wazi ukuthi uyamohola even nangokugqoka. Ukuthi nje ucabanga uma unendlela kusasa ucamba uzogqokani. Akubeke nje umoya ngcwele kaNkulunkulu ukuthi ugqokeni. Thola ukuthi ngalola ngakuyakushisa kodwa kubeka enhlizweni into obona ukuthi yamakhaza. Kanti umoya kaNkulunkulu uyazi ukuthi kuzobanda kusasa. Kanti lithi nezwi singakhathazeki ngengomuso. Yebo. Inkathazo yosuku yanele lona. Amen. So ke sibona mase uvuka ekseni ukuthi okay liyashisa ilanga likaNkulunkulu ngizogqoka. So ke uyabuka ngecommon sense nomoya kaNkulunkulu makunesidingo futhi uyasiza. Umoya kaNkulunkulu usiza kuyo yonke into. So ke asidinga ukuyeza ngomeni zezulu because abantu baphumile ezangomeni ezebhula ngamathambo kodwa bangaphuma ezangomeni lezebhula ngenkanyezi because yonke le into eyodwa kufana nalaba kuthiwa ama palm hand readers bafunde ipalm yesandla bese befothela ifuture bebhula ifuture ukuthi kuzokwenzakalani kumuntu ngefuture. Yonke lento amasizinto zaseBabylon thina singabantu bakaNkulunkulu asilandeli. That is why kukhona nalento ukuthi athi umuntu isister sami ngike sikhulume kakhulu ithintile obaba kulama previous videos. Kodwa lento ukuthi isister sami ngizalwa ngenyanga ukuthi njoba mina nje ngizalwa ngoJune kwakuthiwa isister sami kwakuthiwa ezweni iGemini. So ke masingabantwana bakaNkulunkulu yonke lento isithixo ngoba iGemini nesithixo sakhona eceleni kunesipokwana nje isithixona sakhona esikhona lapha. So ke thina sihlanganyele kulezo zinto. Yes ngoba oNkulunkulu abakhonzwa izithixo zasemkhathini izinto zaseBabylon. So asilandeli iweather because umuntu uma ekhuluma ngeweather uzokwenza kusasa lo muntu uyabhula. Lo muntu is foretelling the future. Lo muntu
uyaprofetha kodwa akaprofethi ngomoya kaNkulunkulu, uprofetha ngomoya wezwe, uprofetha ngomoya kaSathane, uprofetha ngemfundiso zaseBhabhiloni. So lemathi uNkulunkulu asiphume kwiBhabhiloni usho zonke lezo zinto. Oh yeah. Bese sidlulela phambili ke bazalwane egameni lika Jesu. Sikhuluma ngeBabylonian system, sesakuyiBabylonian system. Sithola ke lapha kuDaniel chapter 1. Okay. Sithola amadoda awu4 uDaniel noHananiya noAzariya noMishayeli. Ngiyazi ke singabazwana sijwayele ukusebenzisa lamagama abethixo, uShadrach noMeshach noAbednego. Lawo magama bawathola sebefike eBhabhiloni and lawo magama adumisa ithixo. Oh, awethixo. Awethixo lawo magama. Okay. Njengo Abednego uNkulunkulu Nebo kwadumisa kuthiwa the servant of Nebo. So ke lamagama awethixo. Amagama abo angempela akhona la kuverse Daniel chapter 1 verse 6. Yeah. Amagama abo angempela uHananiya, uMishayeli, uAzariya. Yeah. Amagama abangempela lawo magama ayidumisa uNkulunkulu wabo kaIsrael, uNkulunkulu ophilayo. Oh yeah. So mabefika eBhabhiloni, even uDaniel washintsha igama lakhe kwathi uBelteshazzar, kodwa ke alichumanga ke kakhulu ngoba thina bazalwane sijwayele ukubambelela uDaniel. But noDaniel wanika uBelteshazzar igama laseBhabhiloni. So ke enye into nje kumele sijwayele ukuthi masibabize ngamagama abangempela. Ngoba adumisa uNkulunkulu lawo magama, kanti lawo adumisa ithixo. So ke mabefika ke eBhabhiloni banikezwa amagama amasha. Bakhethwa ukuthi abayofunda imfundo yaseBhabhiloni. Okay. Ilana ke esithola khona imfundo yaseBhabhiloni ukuthi eBhabhiloni kunemfundo yakhona yefundo. eBhabhiloni bakhethwa kwathiwa bazofundiswa for 3 years, emva kwa 3 years bazobeke sebeseva kwipresence yenkosi. So ke mawubheka lento ka 3 years siyakhumbula ukuthi euniversity isikhathi esiningi ama courses enziwa 3 years. Why? It's a Babylonian system. Umsuka walezi zinto vele useBhabhiloni. Masikhuluma ngobusosari, umuntu uma angabe enza ubunesi, enza ubudokotela, enza medicine, wenza ubuthakathi kahle kahle, wenza ifarmacia, wenza isorcery, wenza ubuthakathi. So ke nje mangabethi umuntu hayi ngenza medicine, ngipractice medicine, upractice ubuthakathi baseBhabhiloni. Ila izinto lezi zaqala khona. And lezi zinto asizithole ezweni sikaNkulunkulu. Even kwi-Old Testament asimtholi umuntu owahamba wayadokotela ngaphandle kwalabo basebewile. Sizokwenza isibonelo. Okay, mhlambe sisazobuya la ngiyafisa ukuthi simfunde lo mzalwane. Incwadi Easy Chronicles zesibili chapter 22 no chapter 16. Easy Chronicle zesibili chapter 16 sisazobuyela ngale kuDaniel. Chapter 16 sizofunda khona uverse 12. Asifundeni ke uverse 12. Verse 12. Ngomnyaka wamashumi amathathu nesishagalolunye wokubusa kwakhe uAsa waba nesifo ezinyaweni zakhe. Isifo sakhe sasinzima kakhulu. Kepha akamfunanga uJehova esifweni sakhe. Izinyanga zodwa. So ke lithizwe likaNkulunkulu bazalwane kunalenkosi kwakuthiwa uAsa. uAsa waqala wenza kahle phambi kwaNkulunkulu wasewona akangamfuna kodwa uNkulunkulu ekoneni kwakhe wangaphenduka. Lithi iBhayibheli ku verse 12 ke uAsa wahlaselwa ukugula enyaweni zakhe. Mayihlaselwa ukugula enyaweni zakhe sabanzima kakhulu lesifo sasimphethe. Kodwa lithizwe kaNkulunkulu even eguleni kwakhe akamfuna uNkulunkulu. So ke uNkulunkulu welindele ukuthi uAsa eguleni kwakhe mayifike lokugula uzofuna uNkulunkulu, uzofuna ubuso bukaNkulunkulu, but uAsa yena akakwenzanga lokho. So ke lithi iBhayibheli he sought help from doctors or physicians. Mawufunda iKing James, funda Amplified, funda iNIV izosichazela ukuthi doctors and physicians. Wafuna inyanga bese ngezulu lithi enyanga. Inyanga lesizulu nenyanga le udokotela into eyodwa umkhakha wodwa. So ke uNkulunkulu expects ukuthi asuzofuna usizo kuye uNkulunkulu, but yena waya enyangeni, waya kuma physicians, waya kuma doctors. And uNkulunkulu angathokoza ngalokho. So ke uma singabantwana baNkulunkulu sihlaselwa sickness asiyi enyangeni, siya kuNkulunkulu siyofuna uNkulunkulu. But njengoba sishile eqaleni isikhathi sokuyihlambulula umuntu nomuntu, isinqumo somuntu, akekho fostwayo la, umuntu
oyinqumelayo ukuthi no ngokusizwa inkosi ngiyafuna ukuphuma kodokotela ngiyafuna ukuphuma enyangeni ngiyafuna ukuphuma kubathakathi so ke ngoba isiqalo salento izinto zaseBabylon it's a Babylonian system ngiyakuzwa so ke sikulento ke yokuthi ke amadoda ake lawa amane uDaniel nabangani bakhe laba bathathu uHananiya noAzariya noMishayeli bathi mabefika eBabylon bakhetha ukuthi bazofundiswa imfundo yaseBabylon okay imfundo yaseBabylon nokubhala uma sibheka ukuthi ikuphi lokhu kufunda ababefundiswa la eBabylon first of all asiqale la ekuthenini kwangasitshoyisi yabo bathunjwa as isizwe sonke sakaJuda bathunjwa ngenxa yokungalalela uNkulunkulu as a nation as isizwe sonke abamlalela uNkulunkulu then base bathunjelwe eBabylon mabefika eBabylon base baforced ukwenziswa izinto zaseBabylon okay kwangasitsho abavelanga basuka kaIsrael bayobhalisa ezikoleni zaseBabylon ukuthi sicela ukubhalisa sizofunda sifunde into yaseBabylon akwenzekanga kanjalo but babethunjiwe ngoba uthi omunye mangabe nithi asiye asiphumani babe nithi uNkulunkulu akayidalanga ikole kodwa nabo oDaniel bafunda kwangasitsho isiyabo babethunjiwe babeqhelaziwe bafunda izinto zaseBabylon because babethunjiwe khona eBabylon babe ngenayo choice so ke unlike namhlanje umuntu uyasuka thatha ingane yakhe ngechoice yakhe ayoyibhalisa ayifundise izinto zaseBabylon so ke sizobheka ukuthi yiziphi lezi zinto ezifundwa khona eBabylon so ke lithi iBhayibheli ngicela uphinde ungifundela sisi uverse 4 egameni kaJesu uqale nje phansi uverse 4 ake ngimfundela kuqala bese sizomfunda nangezulu uthi ku verse 4 youths without blemish of good appearance and skillful in all wisdom endowed with knowledge understanding learning and competent to stand in the king's palace and to teach them the literature and language of the Chaldeans ngifundise singezulu abafana abangenasici ababukeka kahle yebo abanengqondo ekuhlakanipheni konke abanolwazi ekwazini yes abanokuqonda ekwazini abanamandla ukukhonza endlini yenkosi yebo abafundise izincwadi nolimi lwamakaledi abafundise incwadi nolimi lwamakaledi lento yokufundiswa kwabantu ukuthathwa kweingane ukuthathwa kwabantu abasha bayofundiswa it's a Babylonian system it started eBabylon sizoyithinta kwi next episode ngokugcina inkosi ukuthi kubantwana baka uNkulunkulu kwakufundwani but masikha phezulu masingayikha phezulu ukuze mhlambe ongekayibone next episode kwi-Old Testament kwakunento kuthiwa i-School of the Prophets ikole zabaprofeti sizokhumbula nakho ngesikhathi kuze kulahleka imbazo umphinombazo babeyogawula ngesikhathi benomprofeti uElisha if not Elijah babe nomprofeti kaNkulunkulu bahamba bayogawula ngoba indawo babefundela yona isincane so ke base befuna ukuyi-extend indawo abafundela kuyona bahamba bayogawula nakho kuze kulahleka imbazo kwazi kwenzeka isibonakaliso sokuthi imbazo wafaka uGod umntana kaNkulunkulu yaphakama ndizimoyeni andize manzini bayithola so ngaleso sikhathi babekade beyogawulela ukuthi bandise i-building ababefundela nokuthiwa isikole sabaprofeti so ke kwi-testament elidala kwakunento kuthiwa i-School of the Prophets la ingane zabazane ezayifundiswa khona into eyifundwa kwakufundwa iTorah kufundwe amahubo kufundwa nezincwadi zabaprofeti iTorah incwadi ezo5 zika Mose Yesu Genesis kuze ugcine ku Deuteronomy so ke babefundiswa lezo zinto abantwana bakaNkulunkulu so ke nakhona sizoyichaza kahle ku next episode angayijaha so ke babefundiswa ke bathi mabefika ke la eBabylon benziswa into engenziwe ezweni sabo bayofundiswa bafundiswa bafundiswa incwadi zaseBabylon incwadi zaseBabylon kwangasitho kwangasimthetho kaNkulunkulu kwakuyincwadi zokuhlakanipha kwabantu ila okwaqala khona ukufunda science uba ngabe sizobheka igama elithi Scientology ukuthi lisho ukuthini Scientology ithi i-dictionary it provides answers to life i-Scientology bathi inikeza impendulo ngoba ama-scientist ayamphika vele uNkulunkulu ama-scientist iningi lawo ayamphika uNkulunkulu and i-scientist ihambisana ne-atheism bathi akekho uNkulunkulu yingakho ke lesi iBhayibheli incwadini yamahubo lithi suwula sithi enhlizweni yasakekho uNkulunkulu so the reason why ama-scientist acubungula ukuthi umhlaba wavela kanjani
kwenzakalani ukuze kube khona umuntu kwenzakalani ukuze kube khona ofish ila kwaqhamuka ke lento ekuthiwa khona ama discoveries bazokwazi emakhaya bazolana abe izingane ezenza science khona kwi science indaba ekuthiwa ama discoveries discover ama species athile nathile lapho bethi kube discover khona ukuthi into ethile iyavela into ethile baze bathi ufish wavela etsheni yonke nje into eyinganekwane ngenxa ukuthi ba refuse ukukholwa yizwi elithi uNkulunkulu wadala umhlaba wadala ilwane wesedala umuntu ngomfanekiso wakhe so ke bayaphika lokho then bese bezenzela ucwaningo lwabo ukuthi izinto zavela kanjani so ke iscience idemonic isatanic i-diabolical into yezwe thina masingabantwana kaNkulunkulu akufanele sibalelwe kulezo zinto so ke iscience bathi mabefundiswa bathi mabecubungela ke lezi zinto then base bayibhala phansi encwadini mabebhala phansi encwadini base beyofundisa abanye yingakho esikoleni kufunda incwadi esibhalwe ngabantu ngeke esikoleni ufundise incwadi kaJohn ngeke ufundise incwadi kaDaniel because isikole umqondo womuntu so ke incwadi efundwa esikoleni ithi ingqondo yomuntu everything efundwa esikoleni ingqondo yomuntu ingqondo yomuntu sikumentionile kwi episode esaqala kuyona ukuthi ingakho uzothola kune theory ka Lamarck uzothola i-theory ka Mendel uzothola i-theory ka Charles Darwin uzothola i-theory ka Newton because konke kumayelana nemicabango wabantu bayaqagela ukuthi umhlaba wavela kanjani nxa bafuna ukukholwa uNkulunkulu ukuthi wadala umhlaba nezulu so ke bayayiqagelela ukuthi kwenzeka kanje umhlaba wo kanje basho ukuthi inyoka yayi kanje so ke yonke into elapha efundwe encwadini ingqondo yomuntu umcabango womuntu wosubhalwa phansi wosufundiswe enganeni wafundiswa abantu abasha it's a Babylonian system ilento eyenzeka ke la ku Daniel chapter 1 babathatha labafana bane babafundisa incwadi base bebafundisa nokubhala ilapho kwaqala khona ke ukufundwa ukuthi izingane ziyaqoqwa zifundiswe so ke abantwana bakaNkulunkulu abasukanga babethunjiwe siyayicizelela leyo angathi umuntu namhlanje kuyena oyisukelile wayoyifundela bese kuba ngathi into kaNkulunkulu it's a world system it's a Babylonian system so ke i-corrupted kanjalo masingenza isibonelo namhlanje kunalento ekuthiwa iphasisiwe iBella Bill kuthiwa ingane izofundiswa ngesex ezikoleni kunomzalwane ocommentile lapha kuma comments kuma recordings kaba busibuye ukuthi uthi yena nje uthisha uthi kuyimanje bafundisa izingane ezincane ngesex esikoleni so ke there is why ke yonke into efundwa lapha ingcolile because vele umqondo wabantu umuntu mayisuka uNkulunkulu uyidalela indlela zakhe yokwenza akuveli kuNkulunkulu kuvela ezweni that is why ke uNkulunkulu mayikhuluma ngokuyihlambulula kwebandla ukuthi singcolisa ekuphumeni emqondweni wabantu siphuma ku Babylonian system because iBabylonian system kwathatha umqondo wabantu bofaka ndawoni ezincwadini base befundisana bona uNkulunkulu akahambisani ne-school education fana nalento ukuthi sikhulekela abafundi umkhulekela ukuyofunda ini uNkulunkulu akahlangani nalokho into yezwe so there is why ke sikhuluma ke nge-world system ke lento ke yathi mayiqala ke eBabylon yayisigcwala emhlabeni wonke ukuthi kuqoqwe ingane zifundiswa ingqondo yabantu zifundiswa imicabango yabantu zifundiswa LO inkanuko zenyama ngoba lapha ke LO ingane zifundiswa ukuthi upreventa kanjani uyacondomize mawenza sex uyacondomize uyapreventa ungazi ukuthi ingane inikwa nje ngalokho ngiyakhumbula nami sisafunda isikole singakaphungula system sasifundiswa lezo zinto esikoleni ukuthi khona ukucondomize khona ukupreventa yonke leyo nto yonke leyo nto engamthokozisa uNkulunkulu so ke iBhayibheli thina abantwana baNkulunkulu isifundisa isibaleni inkanuko zobusha kodwa lapha esikoleni akufundiswa lokho ukuthi balekela kanjani inkanuko zobusha base bakufundisa ukuthi ekwenzeni inkanuko zakho uyiprotecta kanjani ezifweni uyiprotecta kanjani ekukhulelweni usamncane kodwa inkanuko abakufundisa usihlukana nazo ngamanye amazwi bakhuthaza inkanuko zenyama ayiqhubeka bangagcina lapho there is why government wayesegcina lapho wayesephasisa ukuthi izingane zincane zingenza ama-abortions because vele uthi mase efundisile izinto evukuza inkanuko zizohamba ziyopractice lezi zinto ezifundiswayo emva kwalokho kuzophuma umphumelo wokukhulelwa emva kwalokho bese banika amaphilisi ama-ARVs masebethola izifo abanika ubuthakathi ama-sorceries of Babylon so ke yonke lento enziwe emhlabeni ama-teachings imfundiso indlela yokuphila i-world system eyaqala eBabylon yaqala eRome yingakho
lapha esithobeni sichaza ku Daniel chapter 2 yes kuthiwa yes ikhanda le symbolize the Babylonian system kanjalo njengoba sichazile saqala bazalwane yes kuthiwa ke yonke le statue kuthiwa emva kwalokho kwabe seqhamuka itshe elikhulu vele ezulwini lelo tshe elikhulu lisymbolize umbuso kaKristu mangabe uKristu esebuya uzocrusha onke lama systems lama world kingdoms bese kuma umbuso kaNkulunkulu thwala litshe lakhula thwala la crush lesi statue ngamanye amazwi la crush iBabylonian system la crush iGrecia iGreek system yase Greek la crush isystem yase Media nase Persia yes ya crush iRoman system ya crush iiron lapha enyaweni kuthiwa eclay emixed neiron ilento ye-United Nations njengoba kukhona lento ye-UN yokubusa umhlaba ngokuhlangana ngokubambisana njengoba nje South Africa ibambisene nezizwe zomhlaba yenze ivumelane no-China nayo yonke lento eyenzakala nje emhlabeni bayazi ke abazalwane abasalandela lezi zinto so ke ukubambisana kwembuso ukubambisana kwama nations ukubambisana kwama kingdoms ingakho lapha enyaweni iclay imixed ne-iron ubomba luqubene nensimbi so ke yonke ke leyo nto leyo izocrush yonke lembuso izocrush ukubuya kaJesu mangabe seqeda esebuya kwi second coming esezoqeda esezomisa umbuso wakhe wenyaka yenkulungwane millennium so ke sikulento ethi ke umhlaba wonke ungcoliswe yes umhlaba wonke ungcoliswe iBabylonian system ungcoliswe Roman system there is why uNkulunkulu athi kuSambulo chapter 18 verse 4 asiphume phakathi kwalo oh yeah yes hayi cha yazi ngendlela echaza ngakhona angikwazi nayo nokubuza nje Hallelujah. konke nje sofaka ukliye akukho mhlawumbe sesinoqala afuna ukuqeda hayi nami ngifana nawe baba sekuchaze konke kwabaClear amen all right konke kwabaClear hayi cha sabonga kakhulu uedile kakhulu kwayekushilo ubaba uSibiya wachaza naye and nawe futhi okuedayo kwenza nje isense kakhulu mina nje ngathi nje kumbukeli lapho ekhaya wena nje ozosidecidela angazi lento uyiphikisa kanjani ibi khona futhi sezwini mangathi uyayiphikisa but ukucela nje uNkulunkulu ukuthi akusize nawe nomunye ayicelele ukuthi uNkulunkulu amambulele and okunye mhlambe futhi okungasiza ukuthi ama video afana nalawa ungayibuki kayi1 nje bese uvele nje uthi hayi sengayibona because kuningi especially mabu saqala ukuhlangana futhi nemessage efana nale kuningi ongakutholi until mawulibela lokho iphinda upick up izinto ezithile nomoya ongcwele nakuwena bese reveala ezinye amanye amavesi nje nawe akurevealele something kuwena so i choice nje is up to wena but siyabonga uNkulunkulu ngempela khona akwenzayo ekulungiseni ibandla lakhe mhlawumbe amazokugcina ke nje sesivala amen sesivalelisa yebo sesivalelisa engakusho mina bazalwane ukuthi siyabonga baba for having us once again in the studio yes ngingavalelisa into ethi lisi iBhayibheli asihlole nomoya so ke ngingacela ukuthi kube yilona lo azinikezeni assignment ukuthi lezi zinto akayizwayo ayoyihlola yena ayihlole ezwini likaNkulunkulu kuqala usengayibheka ke nisho ngoba kahle kahle izwi kaNkulunkulu lanele into engenziwe ezwini kaNkulunkulu thina vela simele ukuyenza but ke for the sake for umuntu ophozayo sesiyayilanda nehistory ukuze umuntu azi ukuthi lezi zinto nje basikhishwa kuzo zayiqale kanjani kwasekuqaleni so ke ngingakhuthaza ukuthi singabazalwane asikujwayele ukuhlola izwi asikujwayele ukuresearch izinto uma kunento entsha engizwa endlebeni zami noma izwa endlebeni zakho asiniki ithuba lokuyihlola ungavele nje ukuthi ayi lento iyabheda ayi lento iwrong ayi lento injani kodwa umuntu ayinika ithuba lokuyihlola and lithe izwi esiqale ngalo ababi abayu understand abazuqonda
So ke lento eyenzakala vele manje le cleansing le purification uNkulunkulu akayenze bandleni lokhu kuhlanjulula uNkulunkulu awenze bandleni vele umuntu omubi ngeke aza understand but umuntu ofuna uku-understand akayinika ithuba yazi ukuthi noma ngabe umuntu akasindiswa but maye ngayinika ithuba ihlole lezi zinto uthola ukuthi uNkulunkulu uzomsiza azathatha isinqumo sokusindiswa ayihlukanisa nalezi zinto so ngingakhuthaza lokho nje amazwi amokugcina ukuthi singabazalwane asijwayeze ukuhlola sihlola izwi sicubungula izinto ukuze senze izinto ngolwazi singenzi nje ngoba sabona benza nathi bese senze ngoba sabona bese ebhedeni nathi asebhedeni sabona umuntu othatha ingane beyisesikoleni nathi sayenza njalo so ke sakopela sabona kiwe kodokotela nathi senza njalo so ke asihloleleni thina ngoba phambi kwe judgment umuntu nomuntu uyayimela ayinjalo amen hayi uNkulunkulu uyithana lesile ikhathi zokungazi hallelujah isikhathi solwazi ke lesi kunjalo baba decide amen mina lami lokugcina lithi izwi kaNkulunkulu ningathandi izwe nezinto ezisezweni ngoba umuntu othanda izwe uthando likaNkulunkulu alukho kuye amen so zonke lezi zinto ezidalulwayo izinto zezwe akusizi izinto zombuso kaNkulunkulu akusizi izinto zikaNkulunkulu so uma usathanda izwe nezinto zezwe kusho ukuthi uthando likaNkulunkulu alukho kodwa mawuthanda uNkulunkulu lithe izwa simthande ngengqondo yonke ngomphefumulo wonke so uma usathanda izwe vele ngekuyizwe le ndaba ukuthi udele izwe nezinto zezwe ngoba ziyadlula yebo omunye yaqala ukuyizwa le ndaba uthi hey this gospel is a new one into entsha yini fashion le niza nayo akusiyi fashion uNkulunkulu enza umusa embula izinto ebeyifihlakele yabo njengamanje isikhathi sokwambula kwamaqiniso lithe iBhayibheli kuJoel chapter 2 uNkulunkulu uthula umoya wakhe phezulu yonke inyama njengamanje isikhathi sokuthulwa komoya kaNkulunkulu phezulu yonke inyama bese embula izinto ebeyifihlakele bese lithi iqiniso niyakulazi futhi iqiniso liyakunkhulula so uNkulunkulu nje obembula lamaqiniso ufuna ukukhulula thina yes hayi cha kuzwakele bathandekayo emakhaya sanibonga kakhulu please ni share ni like sibonge nakuma channel members sabonga nje ngakho konke okuhle uNkulunkulu anigcina nibusise nonke emakhaya sanibonga nani futhi ukuthi nifikile nasharela ibe yinhle kakhulu imessage amen asiphinde ngomusa kaNkulunkulu sihlangane futhi kwivideo elandelayo amen amen